Hey, buff. Hey, my phone guys. Oh, hey, apply. Ngizama khona futhi apply ngoba nje ayengikwazi ukuhlala nginamali futhi. Hey. Ayi bafo. Semani umuntu ukhulume kabi izolo. Oh, alright nayo. Nganginankinga mfethu. Hey ndoda kunama anger issues are serious kakhulu. Uyazi ndoda abantu bangikwaleta athi angizwani umuntu ozothanda ukungikwaleta mina. Athatha imali yami ngayibuyisa. Manje sengizengana inkinga nje zeyimali. Manje bengidiniwe benginolaka nje olukhiphele kuwena ngephutha. La ngibona indlela mfethu oreact ngani. No yazi mina mfethu yazi ngizokukhokhela mina imali. Yabona njengoba lenyanga kuwena ukhokhe rent. Mina as soon as ngithola ispan maybe next week or le buyisa yonke imali njengoba njalo mfethu. Ngeke like iphahla sonke la ngithi rent ekhokho wena phela. Yabona? Okay futhi ukhululeke ungawayi phela. Hey phela washe nezitsha ukhululeka. Kodwa hayi kabi washe nje kahle. Bese ngisho vele uthela ngoba ufike ngijikela mfethu. Cha phela ngiyabalansisa ukuthi yabona angisho ngale ndlela kodwa phela awu ngathi bangisebenza wona into kanjalo. Nayi akho nkinga kabya. Alright abethamba kahle isipane. Yeah. Ngiqhubeka nje la. Alright webafa. Uyithatha. Hey webafa. Hey webhafu lapha na ukwasha washa insilansile yabona. Oh akhuleka. Angidini kodwa bafu kuhawu yabo. Phansi ushana shanele nje. Alright. Uba. Nokoma windi bafu uhlinahlina. Angidiniwe bafu ngisho nje kahle clean yabona. Okay. Ngesibe busy sonke yabona into yakhe. So sure. Awulenza isibini lona. Hawu. Akageza ushugeza mina uyena geza phana. Lela abantu into yakhe. Kumele ke mina kube ngisuka nokhosi. Ngiphelele isipani. Abantu. Hey, bafo. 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 Hey. Ulele. Mfowethu. Sokuphumula kancane mfowethu. Hey, na into encane abambe na into encane ngiselantshini. Ngashayisa vele. Hey wehla mfowethu. Ubambe ngihle futhi lapha. Upetras. Wephethu. Kuya apply kodwa. Wena bafebo. Uthi manje ngihamba ngiyaloko ngifaka but manje basangithembisa mhlawumbe into next week or intani. Yeah. Ngiyabona khona ngisusa emehlweni. Awubonakali futhi nje umuntu oapply. Hawu bafo. Kunento ngiyafika uyiqhumuzela nje ubuthongo. Ungasusi mina emehlweni apply uthola umsebenzi. Yabo nje ekseni ngikhulume nawe ngathi washo izitsha. Buka kusangcolile nebhavu kusenjalo njengoba ngishilo bafo. Uyabona ngathi ususa nje mina emehlweni. Wena sazolokhuza yabona. Ethi sazo clean. Ngizoclean khululeka. Phela ngalokho phela futhi ngulandela kabe yakwethu hawu uyazi. Khululeka mfethu. Khululeka njalo. Oh, uyaphuma. Yeah, ngiyaphuma. Weba. Yeah. Awandluli vele umthetho wakho. Oh, hey ukuthi ngisenga. Hey ilokhuza interview. Yabona? Awuthi weba ngivele ngihambe manje ngoba ngizoze ngibone inkinga eziningi sixabana. Ngeke sabadawoye thina mfowethu. Hayi. Change. Oh. Hello? Unenhlanhla ecabanga le phone yami le ayiringi. Ngivule ngibuzinamba ngivukile ngivule ngayibona. Ethini into? Eish.
Eish yabona vele wakhuluma into right kanjani but yazi umuntu ushawa stress uyadinga nje ukuthi wethu umuntu ashawa ikhanda kuyona lezo ndawo onyozi cafe angizama mfethu imali ukuthi phela manje nami ngizashayeka indaba eSpan but yeah uyizama manje ubona mafika ngalapha sisekule kuze sekubhuti moje ke babungeza manje sure hey bona izalana ngutshele awungeza ngizobona ngamanele kupe we ngamanele shone mini ngamanele kupe we awungeza ngizobona selyo tuma linkeneze mfethu amdalungi peleze ngiyobona iskanda mate sami utangqume ngimemeze ukuhlala phansi ngeke kumsebenze angisakhoni nokusibamba nami Yey. Ushuthi ikhona indawo ethenga leyana Cream. Siburuke. Yabona bathi yabona into ekanjani into ekade ngiyidinga ngempela mina yabona ngoba ngoba mfowethu uyabona nje umuntu ukulele umsebenzi wenza nje after 6 months so yabona into ezokukhipha nje ethi stress ngikhiphe busy mfowethu yafuna ngani and kodwa usho cha man uyibone kahle lento ukuthi size sahamba mfethu yakho umfowenu wachaza istory serious wazi wakhala umfowenu wakupha imali lapho wena usho ufuna ukuyijabulisa bafo Awe zora khamba kanjani? Moja bafo mfowethu hey uqhawulami bethu ngizokwenza lokho phela ngizohlupha mfowethu nawe yazi njoba umuntu ngisashayekile kancane endabeni ezibhana yabona yini ufuna ukudla? Hayi ukudla hayi ufuna nokudla mhlambe kodwa ke mhlambe uthi manje ukusamahlana ungiboleka imali ufuna imali? Yeah. Ufuna malini? U500 nokhe ngoba umfowethu nomalini bethu ubona uyangibona bethu uthi Rapha awuna ngicheck futhi benginawo cash omncane la ngoba umfowethu 150 150 khona mnganami Hey kodwa sumndeni kodwa imali umuntu akwazi ukunikeza yona le Mfethu uyacela futhi uyacomplaina kanti ufunani wena? Angisho ukuthini bengazi ukuthi wow ngikuthembile ngingenza 150 yini mhlawumbe ukhipha 1000 ngicela ubuyisa imali yami ke straight ubuyisa imali yami hayi chillax kodwa abafaki ngiyabonga mfowethu hayi kulungile ngiyayifuna imali yami baba hayi alright khululeka ngizokubheka nami ezilokhu mase kulunga indaba yespan yonke into izoba right unikise imali yakhe yabona hayi alright ke mfethu mocha okay let's go imali ungabiza ngemali lento engineze yona ngoba njengoba ngineze 150 nje uthi imali uthi bona vele kahle hle obafu bangikweleta obafu bethu abakazi balokhuze bethu kufanele ngingasebenzi azi banginikeza imali bathi mina bengikwazi babhekelele naku ke ngicela uMadlokoza akangazi ukuthi kade unami eklabhini ngoba manje uzobe as if like wena ubhadala irent mara ngapha uhamba amapati nami ukube emndenini wakho kungenza ngivele njengomuntu omubi kuthiwe mina ngazi ungikwenzisa into engalungile yeke indaba Mahlokoza kahle nje bethu Mahlokoza lapha endlini imhlaliso yimina yabona ya ngiyakwazi uhlaliso yimina ukuthi sekusebenzela mina ngisaphelele isipani akayona ibhoza yami ukuthi ngenzani ngemali phela enye into futhi njoba kuyena okhokhe rent njengamanje angithi mina ngibuye isipani zomkhokhela yabona manje hayi ukuthi manje singasapa manje yini hawo yini ngisothiswa yini yabona kodwa ngizomkhokhela kodwa ngiyakuvuma mfana hayi yona so uma usuthenga ibhodlela ka 3000 ngithi mina come on so ngitsima yabona lapha ngcolisa amatafula wena ayisrophes manje nawe ubhedaka lento yakho uthi usheshe wami yabona nje mina manje uyabuyela phakathi ngibuyela phakathi koze kusemakhelwane sithakathana buka njengamanje ngoba uthi ikhona omadlane enginayo ngilande Hennes 5000 konje room lapha emcashweni ngikhokha malini
Awuma ngithi imali engizamile ngendlela yami engizame manje kungani njalo nje mama ngithola imali khokhe rent ngizomkhokhela Madlokoza imali yakhe akhokha ngayo sona phela 6 months ngisole emsebenzini uMadlokoza uzomkhokhela imali yakhe kanti yini manje akushiya ngisebenza imali ha Kamani sekuyasa amadoda bheka isikhathi ngiyasa phela thina abanye siyangena wathi ekuseni kuthi nina laphelela imisebenzi thina sisangena manje ikhala liyafuthi ikhala Othika hayibo phela ungangathi ngoba saphela umsebenzi ukhuluma kanjani ngadlala ubani Madlokoza uphuzisile namuhla mngani wami hayi Awusithe manje kaSita ungena hayi ubani Madlokoza nawe mawuze bethi ibhuku awuthi kufaka endlini mina ngibuye lapha kahle lapha bethi ibhuku hayi Hey, khona la ingane lekade igqoke two-piece orange. ngibuye Hayi Kamani. lapha ngibona khona mina ngiyalala wena Ngithi mina hayi no, angiyasebenza Kamani ekuseni. Kamani. Uzothi Madlokoza lesi skipper usithethile ngoba lesi skipper siyabona sisha and siwu2.5 lesi. khuleka yazi lapha nendle into nje imotweni nazi ikhipha zami endala noma sengendlini faka skip isidala ngingene ngibe grand yabo ngila Indaba yakho ungabhadalele. Hayi. Kamani. ngizoyibhadala irent mase ngisipani njama manje nginamali Yamanje mina ngiyalala. no hayi mina ngikubone No. Yabonga. Bye. Abona mkhonto umuntu. Hayi ngihlanje umuntu. khuleka Yiso ngathi futhi. 3K. khuleka ngiyabuyela manje othenga ama5 Hayi, come on. Ingamane likupe we Ngamane lishone mini Ngamane likupe we Awungeza ngizawubona Izintaba ezikude we Ngizoziwela ngingaphezi Izalana ngutshele Awungeza Uphuma phi? Ngithi uphuma phi? Ngiphuma besakubhuti ubhuti angiboleka imali encane yabo Wesona. Wena unobhuti la eThekwini sixaye kanje. Isikhathi singaka ungarent la unobhuti. hawu just uthi ukhona uba ohlela ngaleso manje bengathi angiboleka imali encane sathi yabo ukuze ngikwazi nami ukwenza izinto ezincane Imali? Hey, awulethela leyo mali leyo. Akunamali ngalo oza into ezincane. Ngisasengirent yangaka kunemali ehlenga kuwena. hawu uthatha imali yami kanjani manje Lethi imali. Wena. Akusiwona imali wena obhuti wakho lethi imali. hayi kanti kwenziwa ndana manje sengingaza wena imali manje ngathi hayibo Wesona. Umsuku esilimi. Ngifuna yonke le mali like kilo lokuyicwenga nje uyicwenga. nami nginezinto ekumele ngizenze phela izinto engizoyibheka ngazo kumele ngiyibheke kube khona izinto engiyibheka ngazo manje uma ngithatha yonke imali ngineze wena Wazini uyibheka zona. Wazini uyibheka usabheka omina. Awukahle uyibhekana ukubuqhutha idatha ubusuku nemini iWi-Fi faka omina la ukudla kuyamafuza yonke into ngishinhlansi ukhanya kwagesi imini wazini uyibheka mokhuluma uyibheka usho uphi uyibheka noma ngijwayela kabi hey kwazongithatha kanje lethe lo mali le wawala ukuyicwenga le mali uyisafe uzokwenzani ngemali ubona umsebenzi wemali umuntu wazi ngemali la uthi lento yenzayo akusiyo kodwa mfowethu hey wazongibhedela wena manje idlala nenza yonke into ndirentela angisazi into ewrong yonke imali futhi hawu awukahle ubuyibekele le mali wazi ngemali wena noma ulokhoza angifuna ungqula ngisibhala ukuchithe amafinyela manje sibhakela emakhaleni ngezwe hawu futhi zoro hawu beke ugcina le mali leyo ayike fana ke thayike mina sobele ukukhuthuza umfazi oxoza fana ngeke ngipela ngikwazi ke mina uyimerent akunamali lana mana yadlala wena manje ngifana nopetrol emotweni wezona ukhuluma indaba kapetrol
Le mali ngiyayithatha urenta kumina wena. Mina ngizorenta kuma stand. Awukahle. La beniyophuza khona eNews Cafe uyazi kubiza kanjani? Hayibo. Bengekho ngempela. Ungazongijwayela kabi. Ifone yami. Tata kancane wena. Khohle ukungiblock mfana wami. Wena ukhohle ukungiblock. Ukhohle ukungiblock. Yini la nezandla? Ha? Yabona bogologolo baphuza bamanini. Hayi. Eish. Hayi bengathenganga mina nani. Wena musungijwayela ubuza izinto obuzisho la. Obuzisho uyayibona into ibhale bhala kubhalanga mina lokubhale wena. Zolo nidla imali. Anusebenzisa yiphi number? Ungangibuza. Ungangibuza. Iyancika lento ezayo. Lalela ngisadlale ke manje. Kena la wenza yonke into. Angifuni ukukhuza into eziningi.